Inda Bengkulu. Welcome to Indabenkulu. I'm Malukosi. Please like and subscribe to Indabenkulu. Kapagade. Subscribe to Indabenkulu. Subscribe to Indabenkulu. Subscribe to Indabenkulu. TikTok Belinda Benkulu. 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 Malukosi. Subscribe to Indabenkulu. Mamsane, Manzimande, Makoba. Mandlovu, Inda Bengkulu. Malukosi. Subscribe to Indabenkulu. Inda Bengkulu.
Ngiyanibingelela intombi zakithi Nazareth. Nebandla lonke lamaNazaretha. Sizovula umkhosi wethu kuyintanda ngesihlabelelo sama-30 nesishiyagalombili. Sizocela uAntaka asona lesihlabelelo inkosi imbusisa. Bawe sihlabelelo sothatha sonke kanye. Inkosi busupama bangcwele. Hamba ngingedwa Eskotini
siyabonga intombi zakithi umsebenzi omkhulu ongake sensenzele wona hamba ngayenzina sintanda nisikhulumela namakhosi leli bandla lisambisela umthandazo ukusicelela ungena emhlangano kaJulayi umhlangano omkhulu ebandleni lamaNazaretha. Ngiyangijabulisa ke ukunibona nigcwele la nongezwa ukuthi khona kunivelele kodwa ngicabanga ukuthi akukho kunivelele ubi nambe kahle nazi nabuya benigadile. Ngaphandle ke ukumosha isikhathi ngizocela ukudlulisela ku-anti inkosi imbusisa. Kusokusuphama kwami Kiphe baba wasipha yona wathi ngalolu suku siyobuthana entabeni yasentanda singamakhosazane. Sizibongela baba ngoba sihambe kahle akubanga khona Nkosi yamakhosi okumbi okwesehlelile ngoba baba nabatwana bakho namhlanje Nkosi yamakhosi abazange baze bakwenza okubi bahloniphile namhlanje nasiyacela uNkulunkulu ukuthi singene inhliziyo zethu zingene ngaphakathi kwakho baba ukuthi izwi olishoyo sililalele ngoba singabatwana abancane. Nkosi siyacela Nkosi ukuthi sikwazi ukuhlonipha Nkosi sikusabe ngaso sonke isikhathi ngoba Nkosi uNkulunkulu wethu akekho omunye uNkulunkulu esinaye emhlabeni. Sisicelela uNkulunkulu ukuthi njalo Nkosi usihlenge usiphe uthando sikuthande noma ngakuthi uyahamba endleleni sazi ukuthi mangabe ehamba baba lapha ehamba khona sibe nesizotha thina ngoba singabatwana abancane baba uthe singabatwana bakho umile ngathi ngegama leNkosi uzokuphakathi amen. Thixo Nkosi yamakhosi
Siyabonga Nkosi umsa wakho baba nothando lwakho sithandile ngalo. Sambile kahle endleleni. Noma sesibuya sambe kahle noma siya sambe kahle. Nabantwana basiphathe kahle abasihluphanga kakhulu namhlanje. Noma bekhona abanamaphutha ngoba phela ngeke silunge sonke. Bakhona bangalungile abakwenzayo okungekho emthethweni. Kodwa siyabacelela ukuthi ushembe nabakabakhumbule laba abenze kabi bangenza okufanele benza lokho okuthiwa singakwenzi. Kodwa sicela ushembe abakhumbule abayekise baphume kulendlela abahambe ngayo ngoba sikutholile okunye ukuthi kukhona abakwenzile okungalungile. Kodwa ngiyesaba ukubaceba ukuthi benzeni. Bayazazi bona ukuthi benzeni okungafanele bakwenze. Kodwa sicela ukuthi ushembe asikhumbule singabantwana bakhe abancane asiqoqe yena asifundise yena indlela ofanele sihambe ngayo. Ngoba oanti abadala basifundisile ukuhamba. Siyazama nathi singabantwana abancane. Oanti abadala abasekho phambi kwethu abakhona nabo abasekho bahle ekuhambeni bayentanda sekunzima. Sesisele sodwa ethina esibancane kodwa oanti basifundisile ikhona ukuthi nazo izingane seziningi kakhulu azisezwa noma sikhuluma kuyangena kudlule nobaba uyakhuluma kungene kudlula abanye bakushiya khona la ethempeleni ubaba mayisiyala esipha okuhle bese bekushiya khona ethempeleni bathi bephuma babe bebuyela lapho kade bekhona benza okungalungile. Kodwa siyacela ukuthi ushemba sikhumbule singabantwana bakhe asiqoqe asibuyisele endleleni yakhe. Usibusiseni kusweni. Ngiyacela inkosi enkulu yasehlweni baba uNyazilezulu ngicela ungikhethe ngiyumntwana omncane bese thwese thina inkosi Ngikhetha inkosi enkulu yasebuhleni ubaba wethu uNyazilezulu. Ngoba enhlabelela lesi sihlabelelo sejoka lethu lemphefumulo. Yilo leli joka lethu okade silihambile namhlanje. Ngoba thina makhosazana ubaba mkhulu wasinika lolu suku luka 7 ukuthi amakhosazane onke ayohamba eye entanda eyosiphula isikhonko. Ngakho ke kade sihambile singamakhosazane sizama ukugcina lolu suku asalethwe sobaba mkhulu. Siyayibongela singamakhosazane ukuthi lolu suku salwemukela ngezandla zombili. Ngoba nanka amakhosazane onke amagumbomano omhlaba aphumile niyawabona agcwele ithempele ayachichima. Ayatshengisa ukuthi alwemukela lolu suku ngezandla zombili.
Sibongile kubaba wethu inkosi enkulu ehleli phambi kwethu. Ukuhamba kwethu sihambe kahle baba endleleni noma siya noma sibuya. Asibonanga lutho olubi olusiphazamisile. Ngobe nabantwana bethu cha ngibona sengathi baba sebeyathanda ukusilalela sebeyasizwa. Ngobe nento bebeyenze enkatheni behlabelele amagama ngaphandle namhla baba abakaze bese bewahlabelele bebecula amagama akho baba owasinika wona. Nami ngisukuma nokuyibongela ke ngiyumntwana omncane inkosi busise lawo mazwi. Osameli Tembalami ngekhetha inkosi enkulu enhle yasebuhleni bamaNazaretha kwabunyaziswa. Siyabonga usemakhosi umsebenzi wakho osiphe wona kulolu suku olukhulu lomkhosi wasentanda. Sibonge baba ukuhamba okuhle osiphe khona. Sihambe kahle njengoba size sibuye kahle. Siyabonga usemakhosi umsebenzi wakho. Siyacela ukuthi abantwana osimisile phambi kwabo ukuthi mangabe sikhuluma okumthetho walapha ekhaya basilalele basizwe kuthi mase besizwile lokho okuthiwa mabangakwenzi bengakwenzi, lokho okuthiwa mabakwenze bakwenze. Kusemakhosi abantwana sizothi bayiphathe kahle ngoba umsindo abahleze bewubanga namhlanje bazwile isiyalo sokuthi bangahlabelele amagama ongawona awalapha ekhaya ngoba lapha ya entanda sisuke siye emthandazweni
Suke siyothandaza. Mangabe sesithandazile seyingenile inkonzo sathandaza saqeda. Mase siphuma sesihlala silindele isikhathi. Kuye kwenzeke ke abantwana benze lokho okungafanele. Kodwa namhlanje baba Nkosi yamakhosi baziphathe kahle abantwana. Akaze sizwe behlabelela ongekhona okwalapha ekhaya. Siyabonga ke ukuthi engathi kungaqhubeka njalo ukuzwa kubo uNkulunkulu abayala ngakho ukuze nathi esiqhubeka ngokubayala ngakho bezokuzwa. Sicela ukuthi singabantwana uNkulunkulu asiphe inhlonipho, sikwazi ukuhlonipha abaphambili kwethu abantu abadala nabaphathi bethu ababekiwe phambi kwethu. Sikwazi ukubahlonipha, sikwazi ukuhlonipha inkosi enkulu yethu uNyazi lwezulu, ngoba uNkulunkulu uyasithanda. Ukusithanda kwakho ke singakudumazi thina abantwana abancane bese sibonakala singahloniphi. Siyacela singabantwana abancane silalele sihloniphe inkosi kusena. Baba Nkosi yamakhosi sesimile baba sesicela ukubuyisela uNkulunkulu uNyazi lwezulu. Selikhulumile uAndi Domzakithi eyikhulayo ukuthi namhlanje nibaphathe kahle. Abazange bekhuza ngaba bekhuza ngaba. Ingathi inkosi nganikhulisa ngale ndlela eliyona. Phela kubalekile ukuhlonipha abaphathi benu. Mabenitshela lokho anenze lokho abanitshele kona, ningezi abanganitshela ngakona. Manihlonipha ke imiyalo yabaphathi benu niyokhula. Mphumelelo konke enikufisayo. Okusho ukuthi mangase ngayenzi imiyalo eniyalwayo ngayo abaphathi benu none baze bacasuke banidube. Yokuthi ngalowo nyaka kusho ukuthi ngalowo nyaka ngeke ungene uJulayi ngoba amafolosi kaJulayi nini. Inyeke into efana yazi neyiqhenye futhi ngayo. Nazi ukuthi kuleli bandla nina abayipheza nibalulekile. Uwasho Anintaka wathi nina lodwa inisuke ngayo la. Yabona nje thina sikuwe kanjani, nina nisuke nkile. Imbala ngembala ngoba naphi ngoba bamkhulu bisuke enkowini.
mina ngokwami ngifisela konke okuhle abekho abantu abangadela ubuthongo babo badele ukulala emakhazini benzela thina bandla lamaNazaretha wabani ngase ningalala entanda kulokusho lo July awukho kodwa abanye akwazi ukuhamba niyolala entanda isabisela umthandazo nicela kubaba omkhulu komkhulilanga kunyanga izinto baba uThingo ubani sesiyacela baba mkhulu ungenisa lo mhlangano ngoba phela ungeniswa yinina ngibonga ke nabo baba mkhulu nomkhulu no baba ubani bahambe nani banivikele konke okubi nihamba lendlela yabo engcwele ukuyosikhulekela emzini wasentanda lo umhlangano omkhulu nayo yonke imihlangano yaleli bandla kodwa ke njengoba umhlangano omkhulu waleli bandla uqalwa yini amakhosazana ingakho ngithi nibakhulu leli bandla fanele niyiqhenye ngobukhulu benu ngoba animtshontshanga ubukhulu benu naphiwa umqalo waleli bandla kunina ke fanele niphathe kahle into mawuyiphiwe isipho noma ipresent fanele wena uphiwe uyenze ihlale inhla njalo ingangcoli ingaqwali kodwa ihlale ikhazimula ngoba isipho lesi esaphiwa nina sasingaphiwa nathi madoda kodwa kuniwanga thina wabona baba mkhulu ifanele nina wayinika nina thina ke sifanele ukunibonga njalo ngoba njengoba senibuyile entanda okusho ukuthi umhlangano kaJulayi usungena ngiyacela ke Ntombi zakithi nibahlonipha abaphathi benu nenze njengoba nenzile umhlangano wonke ningabanjwa senitholakala endaweni engafanele ningakwenzi futhi okungafanele yanifisela ukuthi asebefundile befundela imisebenzi ethize uNkulunkulu azevula ikhala bayithola imisebenzi nabasafunda njengoba izikole zivulwa nje uNkulunkulu abenze baphumelele
Niyiphathe kahle intombi zamaNazaretha. Nize ningayenzi into eyenziwa abantu besilisa naye beza ingathi ningawubhemi ugwayi. Yabona mawubhema ugwayi kuyaphela ukubizwa ukuthi uyintombi ukuthi uskefdali. Ombasa baba sethi uskefdali uthi awuke intombini. Awukho mama awuzazi ukuthi uphi. Abaningi bayafisa ukufana nani. Bayafisa futhi ukuza kuleli bandla. Ngakho-ke nina isinikhona kuleli bandla. Bafundiseni umthetho wala ekhaya. Ngiyacela ukuthi omkhulu sengiphetha baba mkhulu nomkhulu no baba babe nani kathi zonke ukuthi makufika ububi banivikele kona. Banenze ningalingwe into zomhlaba eziphilayo. Bese benipha-ke iy'nhlanhla benihlisela ney'busiso. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Ngiyabacelela-ke labo baphindele ey'koleni ukuthi oshebe babavikele ey'ngozini baze bayofika emakhaya baphephile. TikTok Belinda Benkulu. TikTok Belinda Benkulu. TikTok Belinda Benkulu. TikTok Belinda Benkulu. Malikodi, subscribe to Indaba Nkulu. Indaba Nkulu.